Sizothinta udaba ke namhlanje oluthinta inzalo infertility ukuthi ke mawungasitshela ukuthi iyini yona lento lekhunywa ngoma kuthiwa sikhunywa ngeinfertility kukhulunywa ngani kumuntu ongazi nje thina ke lolu hlelo sichazela umama osekhaya ubaba osekhaya ubeke nje kahle ngolimi lolu oluzwakalayo. Enkosi ngalombuzo lo. Igama elithi infertility ndingalichaza ngokuthi sisifo esimisela isizalo kubantu besilisa nabantu besifazane esichazwe ngokuthi kukwehluleka ukukhulelwa emva kokuba nocansi njalo emva kwenyanga ezili12 unyaka wonke nizama enithola ukuthi niyecansini njalo kodwa kukhona ukwehluleka kokukhulelwa ayiveli ingane shuthi ngokomthetho dokotela maniye unyaka niya ngempela njengoba usho wena ecansini kumele kube khona okuvelayo into eyenzekayo uyothola ukuthi abantu abaningi abanalwazi ngokwenzeka komntwana uthola ukuthi abantu besifazane lokho bevelisa amaqanda njalo bavelisa iqanda kanye ngonyaka so uthola ukuthi ke ngoku abantu abangayihoqo ndingasho ngesixhosa abangayinjalo ecansini baye baphulukane neliqanda uthola ukuthi ke ngoku abantu abakwazi ukuvelisa umntwana okanye ukukhulelwa ngenxa yamaxesha la abaya ngayo ecansini ngoko ke siye sithi ngokokumo kumele abantu baye rhoqo ecansini ukwenzela into bana bangakwazi ukuphulukana nelaqanda wayichaza sho lento umshawushilo mawusuka ufuna ngempela kufanele ngabika usuku ngoba awulazi liqanda lizofika nini